Iyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uPombela esitimela samaMpondo. Baba mkhulu, umkhulu omkhulu phakade, amen. Nanguya uShembe useyahamba kuyo indawo yakwaNongoma, kodwa yonke indawo lapho ahamba khona umayibuthe. Umayibuthe wabantu phela ngoba uthi ubona uselandelwa inqwaba yezingane, amadoda, abafazi bamlandela. Uphatha ugubhu lwakhe ehamba ehlabelela elishaya, ehlabelela ethi waqala izitha, waqala ukuphakama, walithinta uShabalezwe, waluthinta uNabane Lezwe, bebadedele uyolicima ngani, ashaye ugubhu lwakhe. Uphikelele khona phela ekuphakameni, kodwa lapho ayofike aphumule khona kuyoba khona ithempeli kuzo zonke izindawo adlula kuzona. Kodwa wathi esehleli enethezekile khona ekuphakameni, Memfu naso isilo Solomoni, inkosi yakwaZulu, ivakashile khona manje lapha ekuphakameni. uShembe wasemukela kahle isilo Solomoni, baxoxa ngazo izindaba zokubuya kwalo izwe. Baxoxa njena, amehlo aso isilo athe njo kwindodakazi yakhe uShembe. Lo phela kwakuwuye uZondi, lona wayelamana nendodana endala yakhe uShembe uStanela. Ukwenza konke lokhu uShembe uyambona. Ilapho azwakala khona uShembe esethi, hawu nkosi yami, ngeke ukhule uze uguge, ngoba uthanda kakhulu abantu besifazane kanye nogolongo kanye nogwayi wabelungu. Ingonyama ayikunakanga lokho kwakushiwo uShembe, njengoba phela uShembe wayekade ithembisile inkosi ukuthi kumele benze inkatha yokuthi kubuye umhlaba wakwaZulu. Kodwa ingonyama ayisakunakile konke lokho, isifuna intombi. Nazo izindlu zezikhulu zakwaZulu azakhiwanga kuze kushaye lesi sikhathi, ngenxa yayo inkani yomyayiza kaNdabuko noma Nkulumane kaSomaphupho, kanye naye umntwana omkhulu uGilbert Zulu. Ilapho isilo Solomoni sagcina siphumele khona obala, sabe sesithi kuShembe, nceku yami, ngifuna unginike indodakazi yakho ukuba ingane iyona ezozala inkosi ezobusa emveni kwami. uShembe wethuka kakhulu ngesikhathi isilo sikhuluma kanjena. Wabe sesiphendula uShembe ukuthi angithandi ukuthi indodakazi yami igane wena nkosi, ngoba wena ngeke uhlale isikhathi eside emhlabeni. Lokho kuyokwenza ukuthi indodakazi yami isale yodwa ihlupheka. Phela uShembe wayekusho lokhu ngoba wayesebonile konke okwase kufundiswe inkosi. Ikufundiswa yibo phela abelungu ababeyiqale khona lapho yayikhulele khona eSt Helena. Bayifundisa ugwayi nogoloko kanye nayo inkolo yamashishi. Zonke lezi zinto zaziyinhlanganisela ukuthi zinciphise amandla enkosi kanye nempilo yayo. Njengoba yayisimukele inkolo yabelungu ababebulale omkhulu bayo nokhokho bayo esandlwana, njengoba naye uyise wayo inkosi uSolomoni uDinizulu phela ogcine ekhothamele khona laphayana eplazini kwathengisa ngaye ngendlela engaqondakali, njengoba kwagcine kusolakala wona uphoyizini. Nangesikhathi edlula emhlabeni ekakwe yibo abelungu abamhlophe besonto lawo amasheshi, okwakungaziwa ukuthi ayenzani lapha. Abanye bathi ayilethe umkhuleko obizwa ngokuthi umgcobo wokugcina, kanti naye umkhulu waso isilo Solomoni, inkosi uCetshwayo phela, eyakhothamela khona laphaya eShowe, ngazo futhi izinsolo zokuthi yadliswa wona futhi uphoyizini emveni kokuba ibanjiwe uye uMelmoth Osborne, owayenguhulumeni khona kwaZulu, owayikhipha laphayana ehlathini laseNkandla esigodlweni esasiyimfihlo. Wathi inkosi ayiphumele obala, wabe eseyitholela indawo khona eShowe.
Ilapho inkosi eyaphunduleka khona yadliswa uphoyizeni, yakhothama yabe isibuyiselwa khona ehlathini lasenkandla lapho yafike yathunwa khona. Sona isilo Solomon uphoyizeni sasiwuphuza bukhoma sizijabulisa ngawo, lona phela ubizwa ngokuthi ugoloko. Ebese silekelela ngaphezulu ngabo ogwayi bohlelo lokuthi isigazo. Abelungu phela babengalibali ukusithumela lesi sigazo kuye uNdabezitha, kanye nawo ugoloko oseqopheleni eliphezulu. Okwaba buhlungu kuyena uShembe ukuthi wathi langalimbe eqalaza indodakazi yakhe kwatholakala ukuthi ayitholakali lapha ekuphakameni ukuthi ishone ngaphi. Akekho wayeyazi ukuthi iphelele kuphi indodakazi kaShembe, waze wezwa ngabo uSibhinca Makhasana ukuthi ibonakele ihamba nayo ingonyama, iyithukisile phela komunye wemizi yakhe uShembe eGinyezini. Wathi uShembe mayibuzwa lokho kwamphatha kabi ukuthi ingonyama ikwenzelani lokhu. Kodwa uShembe wagcina ngokuyiqonda ingonyama, wayitshela ukuthi kulungile akayithathe indodakazi yakhe, kodwa uzosivala isibeletho sayo, angeke ize itholele ingonyama abantwana. Kodwa ingonyama ekukholwanga lokho, yajabulela ukuthi isizuzile intombi. Kwaze kwafika sona isikhathi sokuba uShembe ayishadise indodakazi yakhe nayo ingonyama. Ngalo ilanga lomshado uyena uShembe uqobo lwakhe owabe bahlanganisa. Ilapho wayitshela khona indodakazi yakhe ukuthi mntanami ungaphatheki kabi, ungalindeli ukuthi uzothola abantwana kulo mshado nengonyama, ngoba ngiyabona ukuthi ingonyama ngeke iphile isikhathi eside. Kodwa kuyothi uma ingonyama isikhotheme, ngiyobe sengikunika intombazana eyodwa. Yamethusa kakhulu uZondi lento eyayishiwo uyise onguShembe. Nangempela kwenzeka njengoba wayishilo uShembe. Isilo saze sadlula emhlabeni singamtholanga umntwana nendodakazi kaShembe. Ilapho kwadlula isikhathi sikhotheme isilo Solomoni, kwasuka umfowabo waso isilo Solomoni, umntwana uDavid. Wangena indodakazi kaShembe, bathola umntwana oyedwa wentombazana. Kodwa indodana yaso isilo Solomoni, unyanga yezizwe, wathathwa wafakwa endlini kaZondi ukuba akhuliswe nguye njengomntwana wakhe, njengoba sasithembisile isilo ukuthi indodakazi kaShembe iyona ezozala inkosi ezobusa isizwe sakwaZulu. Isilo unyanga yezizwe sabe sesiba indodakazi yakhe uZondi ukuze sizohlala esihlalweni sobukhosi. Yaliyeka kanjalo ithuba elayinqa izivele inkosi uSolomoni, ngenxa yako ukuthi yayisikhuliswe ngayo indlela yesilungu. Ayangaluzwa lolu limi olwalukhulunywa uye uShembe lokuthi njengoba wayefikile lapha wayezoqinisa zona izihlalo zobukhosi, ephinde ebuyise nawo umhlaba wabantu abamnyama. Kodwa ngabo ubuqili babo abelungu bokuthi bethumbe phela izingane zawo amakhosi ngayo imfundiso kanye nenkolo ababefike nayo, ukuze lezi ngane zamakhosi zizolahla konke bese zilandela imfundiso yabo abelungu, ukuze sonke isizwe sizoduka. Abelungu babeyibone kahle yonke lento ukuthi phela inkosi iyona engubaba wesizwe futhi inguNkulunkulu waso isizwe, njengoba abantu kuqala babebika lonke usizo lwabo emakhosini, ebese inkosi ibanikeza usizo njengayo inkosi uNdaba eyayikwazi ukunisela isizwe izulu. Uma kunesomiso, isizwe sasihamba siyobika enkosini uNdaba, ebese inkosi uNdaba ihlabelela ishaye ugubhu lwayo
nakanjani lapho imvula yayina. Lokho kwakwenziwa inkosi uNdaba kwakuyiyo imfihlo yaso isizwe sabantu abamnyama esasinikezwe uye uNkulunkulu. Kodwa kwathi mase kufike bona abamhlophe bakususa konke lokho kubantu abamnyama, base bephinda bebeka amakhosi okungewona ukuze izizwe zabantu abamnyama zizohlupheka. Ngoba inkosi uma kungeyona eyoselwa ehlezi esihlalweni leso sizwe ngeke siye ndawo, ngoba phela inkosi iyona eyayumxhumanisi wabantu naye uNkulunkulu, iphinde ibe inhlanhla yaso isizwe. Uma inkosi ingaziphethe kahle iphuza ibhema, yenza konke okungalungile, naso isizwe siye sigule ngenxa yezenzo zenkosi yesizwe, okuyiyona emele isizwe sonke kuNkulunkulu. Ngenxa yakho ukuthi inkosi phela kuhlezi umoya wawo wonke amakhosi asendulo asuke embethe lenkosi ephilayo. Lowo moya ongcwele uyabaleka uma inkosi isidla izingulube notshwala nogwayi, bese inkosi iyasala ibe umuntu phaqa. Ingakho phela nawo umkhosi wokweshwama lapho isizwe sithatha isivuno saso sokuqala siyisa kuye uNdabezitha, ebese enyathela iswela oluwuphawu lokuvumela isizwe ukuthi sesingaqala sidle, njengoba isizwe sisuke sigcwele endlunkulu sizobonga uNkulunkulu ngesivuno esihle sonyaka. Kodwa osuke emele uNkulunkulu lapho yiso isilo esiyinkosi yezizwe. Kodwa uma inkosi ingaziphethe kahle, lo mcimbi uyizeleze, naye uNkulunkulu uyehluleka ukuxhumana nayo inkosi. Lena phela ingumxhumanisi kaNkulunkulu nabo abantu. Phela uNkulunkulu wayikhuluma nayo inkosi uma ingasaluzwa kahle ulimi likaNkulunkulu ukuthi liqondeni, inkosi ibe isibiza umprofethi azoyitolikela ulimi lukaNkulunkulu, njengakhona eBhayibhelini lapho kwakuprofitha yena uDaniel izinto ezazikhulunywa uNkulunkulu kuyo inkosi, njengoba wazi wafunda nombhalo wasezulwini awutolikela inkosi yakhona eBhabhiloni, Mene Tekel Farsi, esho kuyo inkosi eyayidakwa utshwala. Siyaguqa lapho igumgedlela ngizula amafutha omkhofu into emnesoka phakathi. Amen.